Sani bonani ikamalame lingumcindisi namhlanje ngithanda ukukhuluma kaba Juda nabe izizwe ebandleni lokhu quqala Besesabona uGuguci uNkulunkulu wanike inhlela kuba kubayizizwe ukungena phakathi ibandla ibandla laba Juda ukhuba ibandla lesizwe zonke bese sifuna ukqabanga ngesikhathi sokuqala sebandla uma abezizwe babeqala ukhungena babengena hay phakathi ibandla labezizwe kepha ibandla laba juda futhi abajuda babenga tandanga ukuthi abezizwe bazongena ngaphandle uku qoalise isinto zikamoze siyafunda ngezenzo isahluko 15 verse 1 kuya kuqin noverse 2 kwehla abathile ejudia bafundisa abazalwane ukuthi uma ningasokwa ngomthetho kamoze ningesindiswa kuthe ukuba kuvele ukuphambana nokuphikisana okukhulu phakathi kwabo noPaulu Noba napha banquma ukuba uPaulu nobanapha nabathile khubo bakhupu kele eJerusalem khuba apostoli namalunga ngale onda bese siyabona ebandleni eAntiochia Antiochia abazizwe babe qala ukucindiswa bese abaJuda phakathi lelibandla babe cabang ukuthi Ah, abathi izwe baphene kushintsha ukkhuba aperture, babefanele usokwa, bafanele ukuchwalisa amasiko khamoze. Ngoba bayakumbula amazika Jesu akafikanga ukuchitha umthetho naba profeti, wayengefikanga ukuchitha wa fika ukuchwalisa bese babecapha ngokuthi babefanele ukulandela lezi zinto. khepa umkhulu ngkhulu wasebenzisa le into okucombisa ukuthi umkhulu mkulu uyavuma nathi savela ngabeziswe ukungena ngaphandle ukusokwa ngaphandle ukucwalisa umtseto kamose uma siyafunda verse 11 kuyachini no verse 21 siyabona indaba eJerusalem babisho in uPethu washumayela uacho ukuthi unkulunkulu wamusebenzisa ukukhombisa ukuthi unkulunkulu yavuma nabezise ukungena wanike umoya oncwale khupho babesindiswa hayi ngemisabenzi yomthuto kamoze kepa ngomusa washo ngoverse 11 kepa siya kolwa ukuthi sisindiswa ngomusa wenkozi uJesu ngalendlelalanye nabo Isixhuku sonke sathula. Babelalela obanna pa no Paulu belanda ngeziphonakalison nangezimangaliso zonke uNkulunkulu aphenzenzile ngabo phakathi kwabezizwe. Khepa sebethulile uJacobhe watata wathi madoda bazalwani ngilaleleneni uSimiyoni uSelandile ngokuhlehla kuKhankhulungkhulu ekuqaleni ukhuba athathe ikama lakhe isizwe kubo abezizwe namazwi abaPropheti ayavumelana nalokho njengalokho kulochiwe ukuthi emva kwalokho ngiyabukhuya ngiyakhe futhi inhluko kaDavide ewe ileyo yebo ngibuye ngakhe oku telikileyo kwayo ngimise ukuze abaseleyo bapantu kanye nabezizwe bonke bayifunne inkozi elibizwe phezukwabo ikamalami isho inkozi ekwenza lokhu okwaziwa kwaphakade ngakho mina ngithi masinga bakatazi labo kwabezizwe abaphendukela kuNkulunkulu kodwa masiba lobele ukuba bayekhe amanyale izitombe nawo bufebe nawo kuqhumbeleyo nayo nayo nawe gazi ngokuba umozi unabo abashuma yalayo emizini yonke esizukhulwaneni zasendulo Efundwa emecinokokeni amasabatha ngamasabatha bese siyabona ukuthi thina sinikiwe inkuleko zezinto zikhamoze ngaphandle izinto ezine kokuqala asifane ukuhudla noma ukuhlangana ngeziinto zezithombe kwesipili opufebe bese ukulala nomuntu ngaphandle umshadow noma indoda ukulala nindoda noma owesifazane olale na owesifazane noma um uku lalela ukulala nomuntu ngaphandle umshadow wakho bese siyabona ukuthi unkulunkulu akavumi kwesithathu siyabona nawo khuqhumbeleneyo ngoba babe babenze le into oku salisi igazi phaqathi isilwane ngeziinto zobuthakathaka bese siyakhuluma ngezinga zokutagatha noma amaclosi noma izinto kanje futhi nawe egazi ngokusho ukuthi ukubulala noma ukudla igazi ungikhulu akathandele le into bese sina sifuna ukuphendukela ezonweni zethu sifanele ukushiya izono zethu kepha asifanele ukuba abajuda asifanele ukusokhiswa asifanele uku- ukwenzeka imikhozi yabajuda ya noma amasiko kamuse siyabona ukuthi sinenkululeko kepha sifanele ukukhumbula ukuthi abajuda ebandleni babeqhubeka nezinto zikamuze siyafunda ngezenzo isahluko 15 vesilivanu petu wafakaza lokuguthi tinasisindiswa ngomusa wenkozi uJesu ngandlelane nabo bese usindisiwe ngomusa kepha uphetu njengabantu abanye abajuda babequbheke etempelinini babequbheke ukukuhle ukuhle nsika amasikho bese siyabona ukuthi ukusindiswa ngoMusa hayi ukumukushukuthi uMjuda ufanele ukushiya lezi into zabajuda ungaqhubeka nalesi sinto ngoba uyasindiswa ngoMusa hayi ngokuyekhe izinto zabajuda noma ngokuqhubekene izinto zabajuda